Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseKalfontein lapho kutholakala khona idumbu ezimbili zabesilisa okubonakala nokho sengathi ke ba abantu ke abashisiwe kanti ke namanxeba okubonakala ngathi ke abantu abebeshawa ayabonakala. Idumbu zabo zibe selahlelwa budebuduze nomhosha okuwumfudlana onqamula phakathi ke kwendawo yaseKalfontein enxanxatheleni ke yezitolo ebizwa ukuthi kuseboxer kanjalo ke nenxanxathela yezitolo ebizwa ukuthi ke iYaruna ngaseShoprite. Abezime eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko kanti ke babese bememezela bobabili laba besilisa njengabantu asebethule kuyo indawo yesigameko. Amaphoyisa estation samaphoyisa eIvory Park abizelwe nawo endaweni yesigameko kanti ke azobe sephenya amacala amabili okubulala. Akwazwa mphanje ngakujiya ke ukuthi ngabe bekonakelephi kuzoze ke kutholakale lesi sigameko. Kanti ke singaqinisekisa ukuthi ke nemoto ke lena ke ethwala idumbu yamakhaza nayo ke isivele ke ithelekile endaweni yesigameko. Idumbu ke ezobe seyithathwa ke isiwa emakhazeni kahulumeni. Udaba ke lolu oluqhubeka njengalokhu ke lusezandleni zamaphoyisa kanti ke bekungakaboshwa umuntu. Ezindabeni zethembisa online. Ngingumfanelo Uphenyi Bheshu wakwaZanibe kanti ke izithombe nemsindo siqophe ngokubambisana noSihle budebuduze nomgwaqo obizwa ukuthi ke uAchafish. Uma nje unqamula phakathi ke kwendawo eyiboxer okuyinxanxathela yezitolo kanjalo neYaruna ngaseShoprite inxanxathela yezitolo eKalfontein.